Kusalindeleke ukuthi imindeni yezisebenzi ezitholakele ukuba ize izohlonza izidumbu ezitholakele namhlanje. Iziphathimandla namhlanje ziveze ukuthi zisibonile esinye isidumbu emgodini, kepha zizosikhipha uma sekuphephile ukwenza lokho. Zinhlanu izisebenzi ezanyamalala khathi kubhidlika udaka kule mayini. Khathi evakashele kule mayini kulandela isigameko, uNgqongqoshe wezamagugu ambiwayo uGwede Mantashe wazwakalisa ubuhlungu ngemisebenzi ezolahleka uma kuvalwa le mayini, athi imayini yokugcina yedayimane esasele esifundeni. UMantashe wathi akusiwo umsebenzi womnyango wokweseka ngemali izinhlelo zokuguqula le mayini. Ibhodi linqume ukufaka isicelo sokuba kuvalwe le mayini, libheka ukusebenza kwayo, isimo semali kanye nezokuphepha. Lesicelo esayo yombili imigodi yale mayini, iEkapa Resources neEkapa Mines, luzolalelwa ngomhla ziyi-17 kuMbasa udaba lwesicelo sokuvala kwale mayini.